Asikubiyelele uPastor Ningi kubaleke kufanele le number isebenza ngoba uyimember noma uyanikela ku-channel. Akungakuthokozisa ukuyisebenzisa inamba knowing ukuthi awuyimisele ukuyiseka i-channel nokunikela kwi-channel. Le number uyafona kuyo WhatsApp. Ufona kusongo 9 kuya ku 5 ntambama. Monday na to Friday kuphela. uMary Khumalo uphupha eVorsi eShasa. Uphupha ke iVorsi eShasa. Yabona? So nake singakusho akabingeleli akaceli ngaza kwethu uma simkhuze umuntu uthi akabingelele bese siba ngabantu ababi. Angazi abantu abanjani abazothi uma ufuna usizo ufuna ungabingeleli. It's disrespect. So number 1 esinye isiningi yini iVorsi omnyanga iVorsi ihlukene khona iBoerewors khona what Vorsi was Boerewors iVorsi inyama le basethunjini. One esikhathini esiningi manje uphupha iVorsi kuphawu olungaba nje oluhle uma lishaza ngoba lokhu ngenzeka ukhonyiswa enhlanhla nokuthi ungase uthola imali noma umsebenzi okanye inzuzo ngomhlamo wakho. Lokho sikusho ngoba abanye abantu uma bebona iVorsi vele bona izinto zabo zihamba kahle, yenzeka athola imali, yenza athola umsebenzi noma athola inzuzo kuloko asuke kwenza. Number 2, yenzeka ukuthi uphupha iVorsi be iVorsi sithele njengophawu olubi uma liluhlaza ngoba lokho ngenzeka uyaxwayisa ngesifo esingase sehle noma nje ukugula okuncane komunye umuntu. Lokho sikusho ngoba abanye abantu bayebeliphuphe belibona iVorsi eliluhlaza kanti usebikelwa ke la ngesifo esizokwehla noma ngomkhuhlane ongahlobamba omunye umuntu. Number 3, kwesinye isikhathi uphupha iVorsi kuyaba uphawu olubi uma liluhlaza ngoba lokho ngenzeka uxwayisa ukuthi kungabe ngokuthi ungase ube nokungaboni ngasolinye nomunye umuntu okungakuhle kuphathi kabi. Yabona? Number 4, kwabanye iVorsi kuba uphawu uma lihlaza lokho ngenzeka uxwayisa ngengozi yabona yokuthi ungase usithole ungena ezinkingeni ngenxa nje yokuthatha ngamawala noma yokuthatha inqumo ezisheshayo noma ukuthatha inqumo ungakacabangisisi kahle. So sibheka la uphupha iVorsi eluhlaza, iVorsi engakaphekwa.